Sasho sangena thina singalala endleleni nanazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kukhala ngesenzo semelika kwezohwebo, owezempilo uthi kabakhethi iphela emasini. Kanti umndeni ukhala ngomsolwa obambezela icala. Nina bakambombosho omnyama indaba ze1KZN TV zifunde uphilana kaCebekhulu kaMzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonana. Lo ngumphathi emkhakheni wezentengiselwane ukuphatha nezomthetho kwisikhungo sakwadlangezwa ongoye usolwazi Ishrat Khasram uphawulile ngesenzo semelika enyusa amanani okhwebelana kwalamazwe nokungaba nomthelelo ongemuhle kwazisela kuleli libhekene nezinselelo ezahlukene. Lokhu kusho ngesikhathi ke kuqhubeka ke ngqungquthela imbali ehlanganisa ke inhlaka ezahlukene ezwenekazi eAfrika nehlelwa yilesi sikhungo. Kudingidwe kabanzi ngezinkinga ezidala ukuntengantenga komnotho wakuleli kwingqungquthela imbali ehlanganisa izinhlaka ezahlukene ezwenikazi iAfrika nehlelwa iNyuvesi yakwaZulu uNgoye. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ube ingxenye lengqungquthela ezodonsa izinsuku ezintathu. uNtuli uthi kuyaphoqa ukuthi izwekazi iAfrika lizama ukuzimela ngakwezomnotho liqhamuke nezinye izindlela zokusimamisa umnotho. Inguquko ekhona kwi-geopolitics thina njengezwekazi lala eAfrika noma lapha isifundazwe sakwaZulu-Natal zisinikeza ithuba ukuthi sibuke ezinye indlela zokuxhumana engase zigcizelele ukukhula komnotho wethu njengesifundazwe. Sinenhlahla ukuthi indawo esikuyona iRichards Bay nakho kunechweba la kanti naseThekwini likhona lokho kukodwa kungamandla ukuxhumana namazwe nje omhlaba. uNtuli uphinde waveza ukuthi ukuba khona kokuguquguquka kwesimo sezulu kuleli kumele kubafundise ukusukuma bavule amabhizinisi ahlukene ngoba ukufa kwengqalasizinda okuhlasela leli ngenxa yezikhukhula bangakwazi ukunqanda uma bezoqhamuka namabhizinisi ahlukene. Udaba lokuguquguquka kwesimo sezulu kuyalimaza ingqalasizinda esikhona uma ngabe kunganakekelwa indaba lezi zamapayipi lana okuyibona ukuthi makuba nezikhukhula akwazi ukuhambisa amanzi awasuse ukuthi alimazi izakhiwo kodwa kusinikezana nethuba lokuthi ngenkathi sifuna indlela zokusurvive nesiphansi kwesimo sokuguquguquka kwezulu sikwazi ukuthi sicabange namabhizinisi amanye azolethwa yiko lokho ngenkathi sizama ukuguqula indlela zokusebenza ezilimaza isimo somoya wethu. Lo ophethe emkhakheni wakwa-Commerce Administration and Law kwisikhungo i-University of Zululand uNgoye usolwazi Ishrat Khasram uphawule ngesenzo semelika enyusa amanani okhwebelana kulamazwe nokungaba nomthelela ongemuhle kwazisela kuleli libhekene nezinselelo ezahlukene. In respect of the tariffs, it's a pity that the American government is taking a very conservative stance. That they don't see the challenges we face and the development initiatives that we've already made, the great strides. They only see the abject negativity that's also distorted in the media. And so with the result, they are being harsh on us unnecessarily. We're a small developing country. Our unemployment is high. We need tariff concessions, which our president proposed. He went with a very strong delegation of all South Africans, and they made a strong case that we are not really what the American community or the conservative American community perceives about us. Le ngqungquthela ihlanganisa nesithunywa esisuka kwezinye izikhungo ezonikazi iAfrika kanti kulonyaka isingathwa okwesishagalolunye. Izindabeni ze1KZN TV kubikuThabani Maphumulo eRichards Bay. Ngqongqoshe zempilo KwaZulu-Natal noMagugu Simelane uthi insizwa zezempilo zivuleleke kona wonke umuntu ohlala kulelizwe kazikhethi iphela emasini. uNomagugu Simelane usho lokho ekuqhubeka ukwethula kwesabelo mali somnyango wakhe esishamthetho sesifundazwe eMgungundlovu. Ethula isabelo mali somnyango ungqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane uthi nguyena owaletha esishamthetho ngonyaka ophelile udaba labantu bokufika kuleli abangenazo izimvume, kepha uthi umthetho sisekelo awuvumi ukuba banqatshelwe izinsiza zezempilo uma bedinga. I-Constitution yethu yase South Africa iyasiphoqa ukuthi umuntu uma engena eminyango wezempilo noma ngabe ubani noma ngabe unani kufuna simsize.
siyambuza iID simbuza ukuthi uvelaphi kodwa kufuna sibe sesimsizile kuqala kuyiqiniso ke kodwa ukuthi laba base South Africa ngokungekho emthethweni siyavuma ukuthi abanye abantu abenza ukuthi ama resources ethu noma imali yethu inciphe ngenxa yokuthi sithola sesishare nabo ama services ngamanye amagama thina sithi siwumnyango wezempilo sibudgetele abantu abawu 10 million bese sithola ukuthi kahle mhlambe kunabantu abawu 13 or 14 million because khona laba abangekho emthethweni okwenza kube nzima ke ngithina njengomnyango wezempilo asikwazi ke thina kodwa njengomnyango wezempilo ukuthi nakukhona umuntu ofikayo edunga usizo bese siyamjikisa umsebenzi wethu ukuthi simsize ebese kuyabonakala ke emva kwalokho ukuthi loyo muntu ukhokha kanjani noma ukhokheleka kanjani usikhokhela kanjani enye yeindlela esiyibukile zokukhokha uxoxa no national minister ukuthi bakhulume noza kwabo bakhulume namazwe alapho abantu abaqhamuka khona kubonakala ukuthi ikhona yini imali abangasikhokhela yona kule services siprovider. uSimelane uthi bazosebenzisana nabanikazi bama-ambulensi azimele. Sizoxoxisana noma si-invite bonke abantu abanama-private licenses ama-ambulances kwi-province yaKwaZulu Natal sibe nendlela yokuthi siyavumelana nabo ne-contract yabo sibe nama-contracts nabo ukuthi basize ukuhambisa ama-patients. Asizosho ke kodwa ukuthi banelungelo lokuthatha i-patient noma ikuphi on our behalf. Ama-ambulances ethu azoqhubeka alanda iguli, ama-ambulance ethu azoqhubeka alandela ababalimele. Laba esithi sizoba contractor bazobe behambisa ama-ambulance between facilities. Ngamanye amagama nakhona i-patient ekufuna isuke e-clinic yesibhedlela noma isuke kwesinye isibhedlela esikhulu. Kudaba lokuqashwa kodokotela uthi baphezulu kwalo kanti baningi abanye abantu abangaqashiwe. uNational Minister wakwa Health yena uthi cha kufanele kube u800 funa kuba amaphosta 1200. So sizozwa ke uma sebe finalizeile ukuthi basinika amaphosta amangaki. Asimileke kodwa thina njengomnyango wezempilo silinde ukuthi asizange sime nje silinde leyo process. Okwamanje sisa advertise ama-post awu20 ngicabanga ukuthi advertise 2 or 3 weeks ago odokotela namanye ama health services. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseshamthetho eMgungundlovu. Umndeni wakancanana emeva mhlophe empangeni enyakatho nelikamthani uthi kawugculisekile neze ngezenzo zikaMsolo Sandile Sithole obhekene necala lokubulala uThabani Ncanana njengoba kukhala ngamaqhinga othi ke ngawakhe okuzama ukubambezela ukukhishwa kwesigwebo ecaleni lokubulala abhekene nalo. Umsolo ke namuhla utsheleke manje ukuthi ke akagculisekile neze ngobufakazi obethulwe enkantolo ngakho kufisa ke liqalwe kabusha ukuqulwa leli cala. Leli cala libe sehlehisela umhlazi ngama-26 kuNcwaba. Esikhathini esedlule lo msolwa watshela inkantolo ukuthi ke akagculisekile ngommeli ommele kuleli cala wabe secela ukuba ke afunele ummeli omusha nangempela kwenzeka njengesicelo sakhe nokugcine ngokuthi ke inkantolo iphinde lihlehlise leli cala ukuba ikhiphe isinqumo. Leli cala sehlehleke isikhawu eziningana impela namuhla lo msolwa utshela imantshi ukuthi kakanelisekile ngobufakazi obevezwe inkantolo obumnyamanisa naleli cala. Ubese ecela imantshi ukuthi ke ufisa ukuba liqalwe phansi leli cala liphinde liqulwe kabusha nokuphoqe imantshi ukuthi ke iphinde ihlehlise ukukhishwa kwesigwebo sayo kuleli cala lokubulala abhekene nalo. Umama kaMofi uthi ke njengomndeni abagculisekile ngendlela izinto eziqhubeka ngayo njengoba ke bona befuna ukuthi ke lo msolo athole isigwebo esimfanele ngesenzo sakhe kwenzeke ubulungiswa. Angiphathekile kahle ukuthi icala lihlehle namhlanje kwakuthiwa kuzosuka isinqumo okuqunywa isinqumo namhlanje kade ngehla ngenyuka mina yami ingane ifile ayiphindi iphile umfaneni uyaphila yami ingane ayiphili nakaneliseke ummeli sekufuneka lalela isigwebo senkantolo akaneliseke anginelisekile mina nomndeni wami ngoba mina ngiyalibuka ithuna lengane yami ekhaya egcekeni inhliziyo yami ihlungu kakhulu angeneliseke njengomzali wengane mina ngumzali wengane eleleke emesweni inyanga ezu9 angenelisekile ngento eyenzekile namhlanje ade ngihamba iminyaka neminyaka ngisokuphela unyaka wonke ngihamba la enkantolo angenelisekile ngokufa kwengane yami shuthi umfana ingane yami wayibulala ngenhloso wangakusili iphutha wayibulala ngenhloso inhloso wayibulala ngayo ngoba washo nasecaleni ukuthi ena wayekhombisa isifundo shuthi namhlanje ngiyabona ukuthi akwangakile iphutha ibulala wayibulala ngenhloso
angenelisekile nomndeni wami angenelisekile ngikhalelwa ingane owashiya umfana encane ingane inenyanga nemasonto amabili yangikhalela ingane kufuneka kimi konke amaphampasi akonke into angisebenzi ubisi angisebenzi mina ngihlala ekhaya angisebenzi kodwa angenelisekile ngesigwebo. Umama kaMofi uthi-ke sebencamelana nokuthi-ke inkantolo ivese imdedele ngaphandle kwesigwebo njengoba-ke bona sebekhathele ukugqiqa inkantolo leli cala lingafiki emaphuthulweni. Ngifisa ukuthi bevele bemkhiphe bamgcineleni ngaphakathi ngoba angisizakali bamgcinile ngaphakathi angisizakali akagwetshwe ufuneka egwetshwe uyasinqaba isigwebo safika kumele anginelisekile ngcono vele ekhishwe-ke bemdedele ephuma. Leli cala-ke lizobuyela enkantolo mhla zingama-26 kuNcwaba kwephezulu. Esidabeni ze-1 KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngisempangeni. Asithi ishelele itona nabeselo siyabuya futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo-ke zona ihlokwana zethu esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Kukhala ngesenzo semelika kwezohwebo owezempilo uthi kabakhethi iphela emasini. Kanti umndeni ukhala ngomsolwa obambezela icala. Uhlalo weqembu le-IFP kwisifunda amajuba uthenga izulu uthi banethemba lokuthi kangeke kuphazamiseke ukuhanjiswa kwentuthuko emphakathini njengoba sebehlangene ngobudlelwane ne-EFF kwabanye omasipala kulesi sifundazwe. Undaba ezithi usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela ukufungiswa kwamakhansela e-EFF njengosekela meya kwaNongoma kanjalo naseMadlangeni. Emva kokhetho lango-2021 lo uhulumeni basekhaya i-EFF yashada ne-IFP namanye amaqembu kwabanye omasipala kulesi sifundazwe KwaZulu-Natal. Emva kwesikhashana beshadile wabusuyaphela umshado wabo. Imbiko yaveza ukuthi i-EFF ibifuna ukuthi i-IFP inike umasipala umhlathuze ukuze nayo izoziveza ukuthi ingakwazi ukuphatha umasipala. Emva kwalapho amakhansela e-EFF ayekade ngosekela meya ayalela ukuthi asule esikhundleni. Mova nje kubonakala i-IFP ibuyelana ne-EFF njengoba kaNongoma usekela wakhona uyikhansela le-EFF. Okhulumela i-EFF kulesi sifundazwe usinto edala ukuthi babuyele kwi-IFP ingoba i-ANC ne-NFP yehlulekile ukuxosha amakhansela awo abekade soleka ezenzweni zenkohlakalo. Ubaleka nemhlangano akafuni nemhlangano everywhere where we governed. Then we recalled all our deputy mayors that let's recall them. Wonke imkhandlu esasiphethe nayo ne-IFP. Coming to this one now, sesilapha manje. KwaNongoma sidiscover ukuthi ikhansela lethu kade lu deputy mayor kade kuyi NFP ne-ANC nekhansela lethu. Councillor Letelo deputy mayor, they were involved in the series of corruption cases kulo amaspala. So we said no, we can't stand this. Sale recall councillor lethu sangagcina ngokule recall sale xosha. Sase sithi kubona NFP ANC do the same ukuze sikhombise IFP ukuthi we are against corruption. They never. Namanje labantu engikhuluma ngabo basama khansela. They never did it. Umsibi uphinde wachaza kabanzi nangekhansela labo elokusekela meya eMadlangeni nelikhethwe ngolesihlanu lonke isonto ledlule uthi lokho lizenzele lodwa agona isinqumo seqembu. Endabeni yaseMadlangeni iIFP yenze ubugebengu clearly. Ya convince ikhansela lethu oqala leli khansela lihlale ngisho ku-ESCO umkhandlu waseMadlangeni umeya kuphela akho ESCO akho lutho meya nje kuphela. Sesibona kuma social media ukuthi umuntu ufungisiwe. Now what we are doing as I'm seated here, we have written a letter to that councillor to say he must resign with immediate effect. Because lokhu akwenzayo is not mandated by the organization called EFF. Lokhu akwenzayo ukukhoniva namaqembu amanye ngaphandle kwe-organization imthumile ku-wrong.
ngakho ke namhlanje simbhalele incwadi sathi sicela a resign ekubeni uDeputy Mayor. Umehluleka ukwenza lokho sizomxosha msakazi. Ongosihlalo we-IFP eMajuba uzasikho isivumelwano abasayine ne-EFF kodwa unethemba lokuthi labo bamsene khona bazoba nobudlelwano obuhle. Ehlekela sikukuyelana ukudecide nje kwaleyo masipala nomasipala. Udecide umasipala nomasipala then local yalapho ukuthi babona ukuthi kungasebenzeka nalaba nakwenze njani. But there is no that kind of yabona nje nasikhuluma nje ngesibeka kanjani i-local ne-local ikhuluma ngokuhlukile nabanye abantu bese bevumelana lapha i-local but asikabi nayo i-MOU njenge-DA. We don't have a memorandum of understanding but kusebenza badecide nabababuka political ibhekwa lento political. Kanti ikhansela le-EFF eMadlangeni seliyalelwe ukuthi lisule kulesi sikhundla uma hlelo kayilokho lizoxoshwa. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuJanet 261 ngiseThekwini. Isikhungo semfundo ephakeme KwaZulu-Natal iCET College singathe kumkhankaso wokuqwashisa ngodlame lwezobulili nomngozi bokusetshenziswa kwezidakamizwa emphakathini obukade ubanjeleke ekoleshini laseMfolozi esikhaleni enyakatho nelikaMdlokombane. Lo mkhankaso ubuhanjelwe kweminyango kahulumeni yahlukahlukene abezokuphepha nabashumiyalezo oshubile ngehlamba sodlame lwezobulili kanjalo nezidakamizwa. Kuqwashiswe umphakathi ngehlava esibi sodlame lwezobulili nezidakamizwa izingozi kumkhankaso obuhlelwe isikhungo semfundo ephakeme iCET College ngokuhlanganyela neminyango kahulumeni nabezokuphepha eMfolozi TVET College enyakatho nelikaMthaniya. Sizokhuluma la sibe ne dialogue nabafundi nomphakathi ukuthi ke singayinciphisa kanjani indaba ye-GBV, singakuhlisa kanjani izinga selikulona indaba yokudla ama drugs ngoba njengoba sibona nje umzansi emphakathini wethu umzansi Africa si affected heavily by zombili lezi inkinga and siyabona every day sibona nje e-TV sibona nje kwama newspaper ukuthi hayi konakele. So besithi nje sizolungisa ngalana njengoba sikhona la esikhaweni. Isifunda ikhingcetshwayo isohlwini lezidawo ezihamba phambili ngesigameko zodlame lobulili nokusabalala kwesidakamizwa esifundazweni KwaZulu-Natal. Muva nje kutholakala isidumbu sowesifazane esigangeni endaweni yaseBrackenham eRichards Bay nokusolakala ukuthi ubulawe obeyisinqanda mathe sakhe. Benza okukhulu okufanelekile and namhlanje ngithole nesifundo sokuthi ungathuli basiqhuqumezela ukuthi konke okwenzakalayo ukwazi ukukhuluma ungafeli ngaphakathi. Ngicanga ukuthi lonke olusizo abalilethile namhlanje lizoba usizo kakhulu kuthina. Nabahlali bakhuthaziwa ukuba bazijwayeze ukubika emaphoyiseni nasezihlakeni ezivela umphakathi uma bebona isigameko zalolu hlobo. Siyabonga ngoba ulifeline ukhona emaphoyiseni ama-social worker amaphoyisa akwaziyo ukuqoqa umuntu ambeke ngasese akwazi ukuthi balikhuluma udaba lwakhe then bese bayaboshwa abantu. Siyacela ukuthi nakhona futhi ebezomthetho nama-policies nje ekahulumeni ukuthi aqine ekuthenini umuntu ungathiwa mayireportiwe ukuthi uhlukumezile noma ulibulele okanye udlwengulile bese simbona futhi ehamba emgwaqeni ngakusasa. Leyo nto yenza ukuthi abantu babe discouraged ukuhamba beyobika amacala ngoba bathi bayabika maqedwe ukubika umuntu bambona useyahamba lokhuzini. So umphakathi wakithi siyacela ukuthi uwathemba amaphoyisa akhona ama-social workers emaphoyiseni azokwazi ukuthi ayobasiza kulezo zimo lezo abasuke bebhekene nazo. Umasipala waseMzinyathi enhla nelikaMthaniya uthi ukunikezela ke ngamanzi emphakathini kuyisidingo nqangi esifanele. Lokhu bakusho ngesikhathi umasipala ohambele indawo yaseNquthu ukuyophenduliswa ilesigaba sesithathu somsebenzi wamanzi ozophakela imizi elinganisela ku-17,487 ngamanzi ahlanzekile. Imeya kamasipala esifunda uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi bazoletha uhlelo lentuthuko olubaluleke kakhulu emphakathini. Size njengomzinyathi ukuzoletha uhlelo lwentuthuko silethela into ebaluleke kunakho konke emhlabeni eyisidingo kimi nawe amanzi. Silethe nje amanzi amakhulu
hayi lawa amancane kodwa siletha amanzi amakhulu ibulk water esiyilethela esinquthu senkosi ngoba sesizokwenza la uphase 3 ngokubiza kwakudala kusho ukuthi kwaba khona uphase A kwaba khona uB sesize ngoC manje siza nepipe elikhulu elibiza imali enkulu kakhulu impela u47 million imali esizoyichitha la siyichithele ukuthi abantu bethole amanzi. Uphinde waveza ukuba kuzohlemula amawadi amathathu kulomsebenzi. Impela akuzohlomula indawo eyodwa la kuzohlomula amawadi amathathu bese kuphinda futhi kuhlomule namakhosi izizwe ezimbili umlife nongobese khona la komqungebe ngoba masila sivele sikungobese inkosi ungobese bazohlomula abantu bakhona kuzohlomula abantu abaningi kakhulu ababalelwa ku 17,000 kanti izakhamuzi zasenquthu zikushayela ihlombe lokho zaphinde zaphakamisa ukubaluleka kwamanzi ezimpilweni zabantu. Ngivele emafihleni wa16 awu siyabonga kakhulu umzinyathi ngento senzele yona engathi kungaqhubeka kube njalo ungabikho abazona lo msebenzi esinikeze wona ngoba amanzi ayimpilo ebantwini sikukhumbule lokuthi ngaphandle kwamanzi akukho esingakwenza. Sibonga kakhulu umzinyathi ngosenzele khona ukuthi abantu begcine bethola amanzi ngoba isikhalo bese sisikhulu kakhulu iminyaka eminingi kodwa lokho abakwenzile okwenzekile namhlanje siyabonga kakhulu siyafisa futhi ukuthi engazi ukuthi kungaba nokuqhubeka kube nokuthula umsebenzi lo ozoqala ube nokuthula ukuze abantu bakwazi ukuthi bahlomule emanzini. Siyawubonga kakhulu umkhandlu wasemzinyathi ngosenzele khona sifisa nje ukuthi yonke into ihambe kahle abantu bakwazi ukuthi baphile ngoba angeke abantu bakwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi bese kukhulu ubuhlungu kade sekubantu kodwa namhlanje sithola sikhululekile uNkulunkulu esisizile abengakithi siyabonga kakhulu. Kubi kuthobeka dladla izindabeni ze1KZN TV enquthu. Asiphinde sithi shelele etolonene besilo siyabuya futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ihlakwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Kukhala ngesenzo semelika kwezohwebo owezempilo uthi kabakhethi iphela emasini. Kanti umndeni ukhala ngomsolwa obambezela icala. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.91 kwidola lasemelika, libe ngu23.89 kupondo waseBrithani, libe ngu20.72 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona engu$3,320.95 ounce, kuthi intengo yolongahluziwe yona ube ngu$70.04 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lase-Saudi Arabia i-Al Etifa kubika ukuthi ke seliphakamisa itshe lemali ngomdlalo ongaconsi phansi kubalandeli be-Orlando Pirates orelebohile Mfukeng. Leli qembu kubika ukuthi selibeke imali engango-31 million amarandi etafuleni lezikamagebhula ngalomdlali odlala kuyibhola nomjiko onenkosi phakathi. Uma kwenzeka kulo mdlalo agcina sayinele leli qembu uzobe sehlangana nozakwabo osanda kujoyina ke leli qembu uMoha Nkotha. Umfukengi useshaya amagoli ke ali12 walekelela kwa ali15 kwemidlalo engama-49 aseyidlalile nekamagebhula. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka.
Nina bomlilo othatha ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kwakosha esemabedlana. Kamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.